He's pastor at Oasis Church, Khaya Mthethwa, hambisana noNosipho Mthabela on this one. Bathi Ngcwele, right here on Gagasi FM. Good morning, welcome to it. This is Sunday Devotion on Gagasi FM. Shout out to everyone listening in. Yeah, ngizoyibala kanjani, but everyone listening in, shout out to you, man. Tuning in on the Gagasi FM app. Outside of the province, it is available. Uzokwazi ukuthi usithole. Otherwise, stream us on gagasiworld.co.za. That's where you can find us. Sihlezi nomfundisi wase Liberty Center. Last time I saw you, you were not a pastor at Liberty Center. Mfundisi, Greetings baba Mambo, siyabingelela kuwe, sibingelele nakubalaleli bonke egameni lika Jesu. Kuhamba kahle mhayithi? Kuhamba kahle kakhulu baba. I was just chatting to him off air. Ngithi, "Hey, kuhamba kanjani ministry? How are things going?" Abazalwane baphethe kahle, nawe baphethe kahle. Amen. That's Indeed, indeed. No, man, we're talking about matters of grace. Sikhuluma ngomusa, which is a topic that's been widely misunderstood. Kakhulukazi kulesi sikhathi esiphila kusona noma kubantu esiphilisana nabo nesizukulwane esikusona, where people misunderstand the matter of grace. You've been now a minister and a preacher of the gospel, I think from 2010. Thina sasabhizi sifuna ukubona ibhola, wena busy uyashumayela. Tell us about your perspective in that regard, le yomusa. And Amen. also a follow-up question, did you grasp le ndaba yomusa earlier on noma ihambe wayibamba ngendlela? Amen. No, thank you so much baba Mfundisi Mbambo. Well, mhlambe siqale to answer your question, did I grasp it ngokuhamba kwendlela noma siqale with defining it? Defining it first. Okay. We all obviously grew up in churches where grace was preached. Sisindiswa ngomusa, uJesu uyakuthanda, woza. You see, but it was just a phrase mentioned in passing. And then once you have accepted Jesus Christ, there would be a bit of laws, church laws, religious laws, and a bit of law that is preached. And so there was not a clear understanding of what grace is. But as you continue to grow in scripture and in knowledge of wanting to understand and make sense of certain things in terms of the word of God, you begin to grow, understand kabanzi. So it's something that I developed or I understood rather later on, sengisindiswe for isikhathi eside kakhulu. I am a person who loves to debate, who's curious, who loves to learn. And so I would have engagements. And whenever I have these engagements, more and more I'd be made to realize and see that my knowledge when it comes to what I was trying to advocate and defend was very much limited until I had to go through scripture, understand what is grace, and understand scriptures more. And then that's when I understood that sisindiswa ngomusa, grace is God's undeserved, unmerited favor. But I would love to define it as God's intervention program in the plan of redemption. Umusa uhlelo ukuze makuthiwa kade kunenhlekelele bese kuthiwa uhulumeni unohlelo lokulekelela. Umusa ke uhlelo likaNkulunkulu lokulekelela umuntu emandleni esono ngoba umuntu wayengenawo amandla okuzikhulula emandleni esono. Uma sibuka incwadi yamaRoma, incwadi ebalulekile kakhulu leya ukuthi wonke umntwana kaNkulunkulu ayifunde, because lapha umpostoli Paul is making theological arguments engicabanga ukuthi iyona nto ehamba hamba ibe inkinga kusikhathi samanje in understanding what is grace. But if we go back to study scripture, I think I said last time I was here, ayikho inkinga ikholwa lamanje elibhekana nayo amakholwa eNew Testament angakaze abhekane nayo nabapostoli abangakaze bayi-address. So all our biblical matters are addressed in scriptures themselves. So in the book of Romans, Paul is making substantive arguments even in the issue of grace. So uma ke ebhala usivezela ukuthi isono singene kanjani. Uthi njengalokho isono sangena ngomuntu munye uAdam, sonke senziwa izoni. So when you want to understand umuntu uba kanjani isoni, umuntu ulungisiswa kanjani, uba kanjani with a good standing noNkulunkulu, these are Crucial subject okufanele wonke umntwana kaNkulunkulu angabi emotional about it, kodwa abe biblical, ahlale phansi ayihlolisise imibhalo ukuthi imibhalo ithini maqondana nale subject. So umuntu ke got to study scriptures and got to understand. So ke uthi ke umpostoli uPaul lapha, angikwenzi engifuna ukukwenza, kodwa lokho engingafuni ukukwenza ikhona engikwenza. Bese yasivezela inkinga ethi ngoba khona omunye umthetho osebenza kimi, amandla esono ayangicindezela. So umusa ke uyilolo hlelo likaNkuluNkulu olufike lungene luzosusa amandla esono, ukuze umuntu angabuswa amandla esono, kodwa abuyiselwe endaweni of dominion, abe ngaphezu kwamandla esono. Ikholwa aloni ngoba lingenayo ichoice yokuthi alazi ukuthi lenze njani, because umuntu ongakholwa noma angafuna kanjani ukuphuma ekubusweni ngamandla esono akanawo amandla. Kwafika ke uJesu, iBhayibheli lithi wenziwe isono ongenasono ukuze, uyalibona kuhlelo, useyangenelela. Uma umpostoli Paul ebhala lapho uyaqhubeka athi, ubani oyongisiza kule predicament? Yiphi lo predicament? Ngiyakwazi okufanele ngikwenze kodwa akwenzeki, ubani oyongisiza? Bese ethi makabongwe uNkulunkulu ngoKristu Jesu, ngoba uJesu ungenele, yebo, ungenelela kuleso simo. We're talking matters of grace. If you have any question, make sure that you drop it on our Facebook page. It is Khulekani Mbambo. Otherwise, ungakhona ukungithumelela i-voice note. Perhaps you've been in church all your life and you don't understand indaba ye-grace. We are in a dispensation called grace. Amen. The Christ that died for us is because of grace. Amen. Make sure that you understand it before kufike ivunguvungu, kufike nezikhathi zokulingwa where you might not be able to stand uma izikhathi ze-test zifika. Grace is the ability to say no to sin. Amen. It is not the one that makes you, hayi, ungene esonweni uphinde ukuthi hayi phela siphila ngomusa. We are talking and unpacking indaba yomusa uKristu Jesu asilethele wona namhlanje nekuseni. The number is 063 839 9959 right here on Gagasi FM. Stay tuned. I said to Osias a few weeks ago, hey, he was here. I saw him. I took a video, 3 minutes. I think it's on 70 something Ks. I'm like, what the hell? This guy has there's something on him. And I said, "Wait, please, please don't lose this simplicity. Please don't." Yeah, true. Because I think over years, umuntu angena kule, I'll call it a trap of being theological theatrics. I hear you. I hear you. Hey, oh yeah. Big words, this is important, I understand. I really understand the reason for it. But when it comes to deliver, it needs to inform your thinking, it needs to inform your preaching, it needs to inform you. At times you need to share it to inform others, but it can't be the theatrics only. Yes, sir. I hear you. And I was really, really encouraged by it. We're still off air, but Thandekayo, here. I think one of the things very important, right, is, you see, when you want to go back and understand the basics, you see, because as you preach, you'll be challenged, you'll be asked questions where you have to respond. And the best person to explain to us the concepts of scripture is scripture itself. So you go back to ask, look at scripture. There was this question, how did the apostle deal with this question? And I've got to understand that the power of the gospel, honestly, is in its simplicity. You see, I think of late there's been a lot of lento. I think Paul also encountered the same problems. But when I came to you, I did not want to come with many persuasive words, but I wanted to come with the simplicity of the gospel and preach Christ crucified. That message seems very simple, but it's the most powerful message ever. So I remember I was teaching some university a while back. Kuhlanganyela noHebrews. Amen. Athi nje uJesu umbona kanjani? Eish. Hey, but Athi ngiveza lokho. Hayi. I think in the past year. I've never preached so much in my life. Ngichaza into esimple kanje. Like, what is this? This was UJesu ungcono kunakho konke. Kungcono kunento. Hayi, baba. Kungcono kuna Hayi, baba. kungcono kunalokhu, kungcono kunalokhu, like yini emenza abe ngcono? There's a lot. The scripture is so But you've seen, angithi mfundisi, how scripture, you see, once you go to scripture not wanting to inform it, but wanting scripture to inform you, it's so beautiful, it's so amazing. Though I think a problem is when you want to reconcile what you want scripture to say and what scripture is actually saying. You read it, you see it's crystal clear, it's written as it is written. But somehow at the back of your mind, there's something that says, "No, it shouldn't be like this." One person was telling person he once unpacked this scripture recently. Lesi sika, I think it's Jesus eya kubafundi bakhe ethi, "No, you guys could have prayed for this guy, the demonic thing." Uthi, "But this kind come out." But before that he asked them, "Where's your faith?" Then he says, rather, "Where's your faith? Why did you have so much unbelief?" So Creflo poses a thought, an idea ukuthi uJesu akasho ukuthi ukuthi this comes out, akasho demon, usho unbelief. Ukuthi your unbelief comes out, but the demon is an authority now. Vele ngathi, okay. Ngahlehla, yabona ngabuka ivideo, I had to take a step back. In fact, that's a profound, and I'd love us to touch on it as well. Yeah. The issue of a believer's authority and what grace is then made available. You see. Yo! Okay. It's Munawa on Gagasi FM. Good morning, welcome to it. If you just joined us, lalela ufike kahle. We are talking to umfundisi uSiphamandla Hlatshwayo. Young Lion, the young tsunami. Amen. Can I still call you that? Yeah, I love it. Yeah. So we're talking about matters of grace. There are seven dispensations uma ufunda iBhayibheli, and abantu ababephila under the dispensation of law understood law. Abantu ababephila under the dispensation of innocence, perhaps not so much, but they understood human government, etc., etc. We are possibly, in my view, angazi mhlambe ungangiphikisa noma ungangivumela, we are a dispensation that is living in grace, but we are possibly the most ununderstanding people of the dispensation we are in, of what it holds, what it has, and what it is all about. Amen. How do we reconcile ourselves to what Christ has done and the dispensation that we are in, what it gives, and etc., etc.? Amen. Thank you so much, Mfundisi. That's a very profound and important question. As I've explained before, that grace is God's intervention program. The first thing that we need to understand is that God sent Christ to die in our place and rescue us because we had failed. This is why the Bible says we are saved by grace through faith and not by our works, so that no man can boast. Man does not have the ability to overcome the power of sin and the dominion of sin. That's number one. And number two, man doesn't have. So when it comes to grace, we first need to understand that we don't have it in us. Jesus had to do it for us because all else had failed. That's the first understanding that we need to have, that all else had failed and we have no ability. That will help us to take a posture of appreciating grace and being able to behave in a way that pleases God because of the free gift of salvation that He's made available for us through Christ. If we don't understand what He's done for us, we cannot fully appreciate it and we cannot fully express our appreciation of it by walking in righteousness. So we have to understand the subject of grace. We have to study it. What is grace? And as I have explained, uhlelo lukaNkulunkulu lapho engenelela khona. So sisindiswa ngomusa, mfundisi, sibusiswa ngomusa. Kunezinto umpostoli uPaul azichazayo uma echaza lapha encwadini yabase-Efeso. I love mfundisi uGiven Gobhozi explains this thing very well. Uthi when you study, you see, there are crucial books that I would say, ngenxa yesikhathi, abazalwane ngicela bawafunde, hayi bewafunde ukuthi bayadlula nje, bawafunde to study. Umpostoli Paul mayebhalela uTimothy uthi, "Study to show yourself approved, a workman that need not to be ashamed, rightfully dividing the word of truth," ngoba izwi lomusa linendawo la lihlukana khona. Scripture has a line of demarcation, as you are nicely saying. Uma uya kumntwana waka-Israel, umJuda, waye u-understanda kahle umthetho. Ingakho uPaul mayebhalela uTimothy uthi, "You have known scriptures from a young age," because they understood scriptures. So nathi we need to understand, silifunde iBhayibheli ukuze siliqonde kabanzi. Uthi ke, "So that you may rightfully divide," ngoba umbhalo unendawo la uhlukana khona. One of the things eziletha confusion is our misunderstanding of covenants, ukuthi umthetho uhamba uphelephi. And the Bible has clearly taught us in the book of Luke, chapter number 20, 22, verse number 20, uthi uJesu, "This is the blood of my new covenant." So we are under the dispensation of grace or under the new covenant because of the blood of Jesus and what Jesus has done for us. But we need to understand that thing. Now we go to study the book of Hebrews, chapter number 8, verse number 7, verse number 13. If he had not found fault in the old covenant, there would have been no need for the new covenant. So, yeah, to be made. So he then goes and understands and explains there was nothing wrong with the law itself, but there was something wrong with us people in trying to keep up with the law. And Jesus had to step in and make those requirements of the law fulfilled so that we may be made the righteousness of God. These are the things that we need to understand. But we need to understand covenants, right? We need to understand covenants and study covenants. Because some of the things that bring confusion is when you preach a truth that has now expired its time. Yo. Because some of the things, they are true, but they have been fulfilled in Christ. You find someone who sincerely preaches the Bible out of conviction, but they are mixing covenants. So in order for us to understand grace, we must study covenants. So perhaps a ritual or an action that was potent in the old covenant, mhlasimbe asikubeke nje kahle, i-ritual yokusebenzisa imbuzi yokuthi lezi zono zingahlanzwa ngale mbuzi noma lemvu is correct in the old covenant. Very much And so. in the new one, a goat or a lamb has no say. Because we must understand why those things were happening. Our understanding of reading scripture must be pointing to Christ. When Jesus speaks, he says, "Scriptures testify of me." Scriptures are pointing to Christ. Christ is the main message of scripture. Umbhalo wonke ukhuluma ngoKristu. Lithi iBhayibheli, Luke chapter number 24, uma echazela abafundi bakhe uthi, "The very scriptures you are studying, they are speaking about me." iBhayibheli likhuluma ngoJesu. But in the old covenant, he appears in types and shadows. But in the New Testament, he appears as being fulfilled. So yonke lo nto yokuhlaba into ebezenzeka, but under i-old covenant zikhombisa ukuthi ukhona ozoza ezoba umhlatshelo ukuze singabi saba khona isidingo sokuhlaba. And iBhayibheli lonto liyicacisile, liyivezile ukuthi ngenxa yomhlatshelo esesiwenzelwe uJesu asisekho isidingo seminye imhlatshelo. This is Sunday Devotion on Gagasi FM. We're talking about matters of grace right here on Gagasi FM. Asibambe nangu Jonathan Butler. Ubamba umthandazo uthi, "We need you, Lord. We need you right now. Step into our situation with your dispensation of grace. Letha uhlelo lakho olusindisayo olukhipha umuntu esonweni, olukhipha umuntu ekulingweni okukhulu." Athi uDavid mesehlabelela athi, "You lifted me up from the deep muddy clay and you placed my feet on the king's highway." Would you lift us up even today? May your mercy and your grace reach us. As Isaiah says, isandla sakho kasifinyeziwe ukuba sisindise impilo yethu, kodwa nendlebe yakho ayikho nzima ukuba izwe ukukhala kwethu. We cry out to you, O God. Have mercy and grace upon us. The song always does something to me. What a church. I always look at this guy, we're 2819. His one message. Ahluphi nje. One message. Now seven steps of one message. And his church is those people are blessed. Yeah, they are. And I love him. I love him. I love him. And niyafana futhi guy. Ngiyabonga. Ngiyabonga. I think enye into engicela si address, mfundisi, ne. There's always a misunderstanding of grace. So, in terms of now, what is grace and the contrast between grace and sin, because that comparison is not consistent with the rest of scriptures. But I want us just to talk about it because we think when you speak grace, people say, "Oh, nisho ukuthi." But the scriptures explain that question. Clearly. Clearly. Akekho umuntu othi nje, hayi, manje sekwenzakala ivangeli lesono manje. Yabona manje. Saying, hayi bo, ayikho leyo nto. Yes. But I also understood from a perspective of where those people come from. Yabo? So ngakho mhlambe in this segment ngafisa sithi. Did you leave before ubaba or after? After. Yeah, in fact I stayed 2 years after he passed on. Yeah. But we've got a good relationship. I was there. You obviously know you expand and when you grow. But yeah, I consider it home. Phela indaba yomhlaba futhi kubanga. No, waphuma la, waphuma. Yes. Yeah. It's Jonathan Butler saying a prayer this morning, saying, "We need you, Lord. We need you right now." Sihleli nomfundisi uSiphamandla Hlatshwayo right here on Gagasi FM. Sikhuluma ngomusa. Mfundisi, there are some misconceptions in and around society about umusa. Amen. People seem to believe that now grace is this license to sin. What would you have to say to that? It's obviously, again, misunderstanding of what the Bible teaches. Paul addresses it, but I love explains, and we understand the word of God. We understand ukuthi uJesu usenzeleni. Waseyasiphakamisa. So ukufa kukaJesu si identify kanye naye. Sife kanye naye. Oh my God, sambelwa kanye naye, savuswa kanye naye, saphakanyiswa kanye naye, sihleli kanye naye. So iBhayibheli uma sikhuluma ngomusa ayikho kuleli yazinga eliphansi lezono. Obviously sesakhululwe emandleni esono ukuze singaqhubeki siphile esonweni. Sesafa maqondana nesono. We are living in a new nature, a nature that is a partaker of the divine nature. We are made in the image of God. We express the virtues of God. Uma umuntu ehlangana nathi usehlangane noNkulunkulu, ngoba asikho isidingo sokuthi umuntu athi ehlangane nathi aphinde futhi afune ukuhlangana nokhona, afisa sengathi bangayishintsha leya ndawana le ethi la kwanda khona isono nomusa uyavala. Uyavala. Nayo ke i-problem la ifika ibe khona, ngoba thina fanele ukhumbule, mfundisi uMbambo, ukuthi thina sifani noma sifana noNkulunkulu, kodwa we don't have i concept ebizwa nge-everlasting love. Yikho abantu, uNkulunkulu mayisithanda usithande singenzanga lutho, akukho kwi concept yethu. Futhi ngothando olungenayo imikhawulo. Yes, thina kasinjalo. Into eyenza ukuthi kube khona i-contrast between umusa, siyakhathala. uNkulunkulu akakhathali ukuthanda umuntu. Akamthandi ukuthi aqhubeke ebe njengoba enjalo, kodwa umthanda emthandela ukuthi aguquke kulokhu ayikho. Kodwa akathi umuntu uma engaguquki bese uNkulunkulu eya give up, ayeke ukumthanda. So thina ke masishumayela sifuna ukuprojecta ama limitations ethu, because mawuthandana nomuntu noma mawuthanda umuntu wahluleka isikhathi esithile, uthando lwakho liyaphela. Uthando likaNkulunkulu alukho njalo. Now we want to take that thing siyiprojecte kuNkulunkulu, but umusa kaNkulunkulu umusa. Osithanda size siguquke ezindleleni zethu, sibone uthanda sithanda ngayo, sishintshe indlela esiphila ngayo in response to the love that God has for us. This is the matter of grace. You need to understand it. You need to live it. God sent his one and only Son to deliver it to you. Amen. The love of God, grace personified in Jesus Christ. Hey, mfundisi, waze wayichaza indaba sayizwa yacaca. And the reality is that we need to live in this matter of grace, live in this dispensation, because uthi umpostoli uPaul, anginalo uvalo noma futhi anginawo amahloni Amen. Ngaleli vangeli leli. Amen. Lona lingamandla Amen. ensindiso. Amen. This gospel, the love, the grace that God gives. Amen. This is the power Amen. Of God. Amen. Hey, mfundisi, siyabonga kakhulu. Where do we find you on socials? I know ukuthi isikhathi sakho sibi kulezi insuku. Amen. Kuyaphithizela. Thank you so much, Mfundisi. On socials, you can find me on Facebook, Evangelist Phamandla Hlatshwayo. You can follow me there. On Instagram, you can also find me as Phamandla Hlatshwayo. On TikTok, Evangelist Phamandla Hlatshwayo. Yeah, to those who would love to communicate with us better, get Young Tsunami. guestyoungtsunami@gmail.com, guestyoungtsunami@gmail.com, and then we can be able to communicate there. But as I wrap up, Mfundisi, sengivala, the comparison is never with sin and grace, because scripture has addressed it, right? So the comparison is between the works of the law and walking in the Spirit. Lithi iBhayibheli, hambani ngomoya ukuze ningafezi izinkanuko zenyama. Uma umuntu engefuni ukufeza izinkanuko zenyama, isixazululo sakhe ukuhamba ngomoya. Bese lithi iBhayibheli, labo ababeke umqondo wabo kokukamoya abakwazi ukufeza izinkanuko zenyama. Umpostoli uPaul udila nayo ke manje indlela yokuziphatha neyokuphila kwekholo. Uma ikholwa lizohamba ekulungeni, lizohamba ngendlela uNkulunkulu afuna lihambe ngayo, kufanele umqondo walo ube oholwa umoya. Lithi iBhayibheli, labo abaholwa ngumoya bangabantwana bakaNkulunkulu. We are now born of the Spirit. Siholwa umoya, silawulwa umoya. Ngiyazi isikhathi sesiphelile, mfundisi. Silawulwa umoya. Uma sifuna umuntu angenzi imisebenzi yenyama, asishumayeli umthetho, kodwa simumbulela lokhu uKristu amenze kwaba yikho. Angivali ngokuthi umpostoli uPaul mayebhalela ibandla laseKorinte, kuneyinkinga eziningi lapha, kuneyinkinga eziningi ezihlukahlukene, isimilo, ukungasiphathi kahle. Uma ebabhalela uthi, anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli likaMoya oyiNgcwele? Every time you see a believer acting out of character, it is an issue of forgotten identity. You are born of God, and what is born of God overcomes the world. Let us walk in righteousness. Let us walk in a consecrated life where we separate ourselves from what God has already separated us from. Umusa kaNkulunkulu senze sabangcwele, umusa kaNkulunkulu sithethelela izono. Asizami ukuba ilezi zinto, siyizo, ngakho sihamba njengalokho siyikho. This is Sunday Devotion on Gagasi FM. Good morning. Share our meals, raise our families, and feel we truly belong. It's a place. Would you ever do anything else besides preaching? I did. I was working. Towards a home makeover. Usebenza? Yeah, I was. Usebenza? Richards Bay IDZ. If you love sport, you'll be helping many bakeries Yeah. Yeah, I've got interest in business that I'm still pursuing. Yeah, so I would. But I love this. I wouldn't trade this for anything else. Yeah. Nami nje isho. Hollywoodbets Greyville Racecourse. Experience Africa's greatest horse racing and social event. Wanna walk you out. Okay. Showstopping entertainment on the main stage. Featuring